Yazi yenzeka lento ukuthi kufika isikhathi empilweni lapho ubona ngathi yonke into emhlabeni izwa ngawe. Wonke umuntu ufuna kuba semaduze nawe. Umhlaba nje ukuvume, ugcina uphandleka, ungasakhoni ukuhlukanisa phakathi kwabantu bakho nabantu abazele ubumnandi bokuba seduze nawe. Kuba khona isikhathi empilweni phela yonke vele into ikuvume. Ukuthi akusondela iweekend nje ifoni yakho ibe busy, bantu bayakufonela, so siyakuphi? I-all white party mathikithi mina nginawo, sihamba ngemoto yabani. Kuhlale ku-organizwa weekend ne-weekend, wena vele ubusy phakathi namalanga awunasikhathi, yabona. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi kuba khona le out eyi-1 noma isisterel eyi-1 linokukubuza, hawu ugcine nini kufonela umagogo? Hayi kube nguwe, ngoba phela isikhathi siyakuvuma, yabona, yonke into ihamba kahle empilweni. Hayi awungiyeke ngomagogo. Ayi umagogo uzosola ngitshela ukuthi ngingahamba ebusuku. Ayi ungitshele izinto zokuthi uyangibeka emthandazweni. Ayi angifuni ukufonela umuntu ozongibhora mina, ngibhizi. Life ibhizi man. Ngizombona umagogo. Yabona manje uma ukulesikhathi sobumnandi empilweni lapho abantu babangisana ngawe khona, nawe uzibona unganasikhathi, u-invite kuma family gathering, uthi wena ubhizi vele sonama appointment. Cha kudala ngahlela ukuthi ngizobe ngikuphi kule weekend. Hayi ngamane nginifakele imali kodwa mina ngeke ngibe khona. Uyayibona? Awukusese kuleso sikhathi. Awukabazi bani bakho, labantu ogijima nabo akusibo bakho. Bantu bakho, bangani bakho, umndeni weqiniso, bangani bakho emsebenzini uyobabona mzukane usenkingeni. Mzukane kuphela sonke lesiphithiphithi, ngilapho kuyovela khona bantu bakho bangempela. Yabona bese kuthiwa awusasebenzi. Lapho ungasasebenzi khona. Ngila uyobona khona ukuthi hayi kahle kahle umngani wakho wangempela ngibani. Yabona bese ugula, ukhala le machine esibhedlela ithi tut tut. Loyo uthi wena mawuvula amehlo umbona ahleli eceleni kombhede. Umuntu wakho loyo. Umuntu wakho loyo ke kumele ungamkhohlwa noma isiphithiphithi ukuba busy impilo ikuvuma futhi ungamkhohlwa loyo muntu ngoba yabona lokwenzeka manje lobumnandi busy, yabona. Hayi uyahluleka kuhlukanisa ukuthi kahle kahle ngubani oze empilweni yami ngokweqiniso. La uyokhona ukuhlukanisa khona abantu bakho bangempela, yilapho uyoba sebunzimeni. Yilapho uyobe ufihla umuntu omthandayo obekasho okukhulu empilweni yakho, uthi uyomfihla kungumngcwabo wakhe. Loyo mbono oyotravula from isiphithiphithi saseGoli noma la hlala khona eze azoba nawe kulezo ikhathi ezinzima. Ngila ucala kubona khona ukuthi wo laba abanye baphelezela nje bazele lesikhathi engiso kodwa akusibani bami. Bani bakho uzobabona. Bantu bakho bayovezwa isimo esinzima. Bani bakho bayovela mhla izinto zingasahepheni. Khathi ke lapho uzobona ukuthi kahle kahle mina nginabangani abayi3 hayi abayi15.